Siyanibonga ama-Afrika ukuthi siye sahlonipha thina besisenkantolo. Salalela umyalelo wenkantolo. Sagqoka amabhantshi ngaphezulu ize bengithanda mina ukuveza esami iskipha ngoba ngisigqoka with pride. Ngike ngafoseka ukuthi ngigqoke ibhantshi out of respect for inkantolo. Right. Into engiyibonile ngemantshi le kuthiwa Seth Ross. Hayi khona lento kuthiwa ngesilungu i-arrogance. Angaze ngibone mina ukudelela unjena. Okokuqala izinkantolo zeyimantshi nayiphi inkantolo la eSouth Africa kunama-official working hours. Iyimantshi inkantolo iqala ngo-9 ekuseni iziyophela ngo-4. I-High Court iqala ngo-10. Asikhulumeke manje nge-Magistrates Court. Akafikanga ngo-9 enkantolo. Akafikanga ngo-9. Ufike ngesikhathi sakhe asikhandayo. I think it was about 30 minutes later or so. Kwathi ngo-11 wathatha i-tea break wathi uyayi-ajena inkantolo sawuphuza itiye. I-tea break is 15 minutes. Both kuma-lower courts nase-high court. U-ajene yena ngo-11:15 uze wabuya ngo-11:45. Ilokhu esithi le tea lakhe beliyi-special. This was tea with a difference, special. Angi-understand itiye lithatha 45 minutes. Ukuphuza nje amanzi ashisayo kuphela. Kumthathe 45 minutes. Sesiyazi-ke ema-Afrika. Siwumkhonto thina siyi-government in waiting. Sesiyazi ukuthi yini amacala engashesha aphele nje inkantolo. Ingoba iyimantshi zenza unothanda. Aziwagcini ama-official court hours. Even worse ungena nje uyihlalela phansi. Akaxolisi noxolisi ukuthi ulate enkantolo. Mina ngiseyijaji ngangithi uma ngilate noma u2 minutes ngene ngicela uxolo. Ngoba abantu bade belinde wena. Kusho ukuthi akayazi irole yakhe. Quite frankly he thinks he's above the law. Okusho ukuthi kusasa ama-Afrika izoqala-ke icala lethu liqhubekeke sibone ukuthi sikaphi. Phansi ngobhejana.